Ngiyabulisa. Angizokushumayela njengemvamisa kodwa ngizoxoxa nje. Indaba yami ithi qaphelani indima zokugcina. Ngezinye indlela ngithi ziphathiseni okwendima zokugcina. Ngithetha ngendima zokugcina, izinto imizekelo engayibeka ama last born, umakoti omncane, umuntu omncinci nje endaweni, lezi zinto ezifika ekugcineni nabazalwane bokugcina. Imvamisa ukuthi umakoti omncane uvamise ukuthi uyathandwa indoda bamzonde bonke. I-last born ivamise ukuthi iyatefiswa bagcine beyizonda bonke nje ekhayeni. Nokuthi ezo zinto zizodwa noba zingatholi uthando olungana zidelelekile kulabo abasuka bephambili kuzo. Bazibukela phansi, abafuna ukuvanto, singeke sive ngawe ufika nje. Kodwa-ke emaKrestwini esiKrestwini masithatha sisa ngapha ngakwaThixo, ithi iBhayibheli, qaphelani umbuso wezulu ningawuthathelwa idakwa nezifebe nabenzi bobubi nabaqambi bamanga nabo bonke abakhohlakele abayizoni ezinamagama alabhilide siwaziyo. Wayisho kanjalo, ngithi ziphathiseni okwendima zokugcina. Indima zokugcina makulinywa, mina ngingumlimi, kunendima zokuqala. Ezokuqala yizo esizidla xa silime ezokugcina noba sivune ezokugcina. Ezokugcina ziphinde zenze ukuthi zidliwe kuvunwa, zibe yikudla kwabavuni. Ziphinde nazo zivunwe zibe yikudla okuzadliwa phakathi konyaka. Kanti ezokuqala izona ezazifida kulinywa, indima zokugcina. Ngoba ezokugcina bekuyizona indima zesivuno esibhekele kuzo ukuthi yizo siyozifaka engqolobeni naseziphaleni. Okungakuthi indima zokugcina makusetshenzwa zona, ezokuqala sezingamahlanga. Suke kuyinqwabe epha elinda ukuthi ibe yikudla kwenkomo nobishiswe. Ebazalwanini bakhona ombhishophu bana baziwayo abazingwevu ezimhlophe, nomama umkhokheli bana baziwayo ukuthi bangubani, nomisisi mfundisi, abazindima zokuqala, abangafuni nje nokuva ngendima zokugcina. Ukuthi bantu abami thina yithini esalakha leli bandla. Njengoba ulibona limile, isitina sokuqala safakwa yithina la. Njengoba umbona umkhulu kanje, nguyena owayeyibhilida noba imesilane eyakha leli bandla. So ungathetha uthini? Thina sazi omfundisi uBhengu, thina sazi oMafu, thina sazi LQ, thina sazi oMathonsi, babaqambe bonke abayifundisi, sazi oBhebhe thina. Ewe, ilanguage right, ngoba ngamahlanga ayisikhumbuzo. Bebethi abantwana baka-Israyeli mabehamba, makwenzeka into ithi ethu Jehova, yenzani into ethile, ngoba yenzani, fakana amatshe endaweni ethile ukuze ibe yisikhumbuzo kwabalandelayo ukuthi ngesikhathi esinje kwenzeka into ethile. Kodwa isikhumbuzo lesiyana siyasala makuyiwe eKhenani, sisala kule ndawo. Amatshe lawana xa beyihiphu, xa kuyikuthi bekwenziwa inyoka yothusi yabeka endaweni ethile, you understand, mase kuyiwe eKhenani, makuyikuthi amatshe beyihiphe ehlathini elithile ngokuthi mhla becrosser bakhumbula ukuthi kwenzeka into ethile. Kuyisikhumbuzo kodwa kukona okuyiwe eKhenani, kuyisikhumbuzo sokwenzeka endleleni. Qaphela ke ndima endala, ungasali uphethe ihistory kodwa usulahlekelwe isivuno. Ngoba mawuyindima kumele kuvunwe kuwe, kudliwe kuwe, kufide isizwe kuwe spiritually, badle bafide. Makuthunyelwa ukuthi ayihambani ukuthi kumfundisi othile nidle, hayi umfundisi ozolidlisa ihistory enganisekhaya. Ukudla okubalulekileyo
kusendimeni zokugcina. Zona lezi indima ezidelelekileyo njengoba libabiza ngeyifebe nisazi izono zabo nibabiza ngamagama. Phela banamagama njengoba senibabiza ngeyifebe. Phela banamagama njengoba nibabiza ngosomangazi. Benamagama njengoba nibabiza ngamaphiciphici. Kibo ngo-Elliot. Understand? Kibo ngosiphiwe. Kibo banamagama ngontomfuthi njengoba nibabiza ngawo wonke amagama. Qaphela ukuthi umbuso wezulu mhlawumbe impendulo yawo ihleli phezulu kaNtombi futhi. Ekugcineni uNtombi futhi abe indima yokugcina. Athi xa emamukela uJehova abe yisitsha sakhe. Asibuyelene emuva eBhayibhelini. Emva kokubulawa kaStefane kusaziwa isigebengu esikhulu esiso sa-approvayo ukuthi kanjani uSawuli ukuthi onguye wayecela ukuthi ngicela ukuyobabulala, owaye vigilant and vibrant ekubabulaleni. Bayingena eDamaseko eshanga umbala kutshintsha ilanguage ukuthi xa befika eAnaniya bengena ethempelini bebaleka abazalwane. Izwi likaJehova lifika ku-Ananiya lithi mbekeni izandla lowo ngoba useyisitsha sami. Mhlawumbe lezi indima zokugcina ozibukela phansi yizona eziyizitsha zokufida ibandla likaJehova. Mhlawumbe lezi indima zokugcina oyibukela phansi mhlawumbe yizona ezokufida ezithe indima yokugcina iyona esibhekela ukuthi sizovuna siyobeka esiphaleni kudliwe. Njengoba kuthiwa isivuno sozuko sisondele. Xa kuzovunwa mhlawumbe indima zokugcina yizo ezingamabele avumayo ukuyongena esiphaleni. Njengoba wena usazi kangaka ukuthi isiphala yaqala phi foundation, meyibhuza hlala usazi ifoundation, ungavumi ukungena esiphaleni ngoba usazi ukuthi yakhe wambani. Kodwa abayekhaya ngabazovuma ukuba isivuno sendima yokugcina. Qaphela labo beyisayo. Qaphela labo babukela phansi ngokholo. Qaphela labo babukela emva. Qaphela labo yazi izono zabo. Qaphela labo othi xa ucinga ukuthi hayi nekamela lingangena entunjeni yenaliti. Mhlawumbe ibona bayekhaya. Mhlawumbe ngolunye usuku kuyathiwa nanku ukujabula kwabangcwele abenza intando yabo. Kukhulunywa ngalabo bantu. Yikho iBhayibheli ekugcineni ithi judge not, ningahlulelani ngokuba munye umahluleli. Ziphathisene kwendima zokugcina. Indima zokugcina zizi-explain, ziyamamela. Umncane uyalalela noba ethunywa phi noba kanjani, akakhwesheni akathini. Abazalwane esibadingayo ngabafana nendima zokugcina. Indima zokugcina ziyamamela, indima zokugcina ziyavuneka, indima zokugcina ziyafakeka esiphaleni. Kambe usalawuleka na? Noba indlela oyazi ngayo ihistory yebandla iyona ekwenza ube ngumqobo. Usungumgoqo wendima zokugcina. Zifuna ukuba isivuno esihle kodwa umile eminyango wesiphala ukuthi zingene.